Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollowe ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube, so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Khona buzile uthi mina nginokuphupha umama wami sewashona. Uthi mina nginokuphupha umama wami ongasekho emhlabeni egula. Leli phupho ngabe lisho ukuthini? Leli phupho singasho ukuthi ke lisho ungahlaliseki komoya wakhe umama la akhona. Ngicela usubscribe bakithi, ngiyazi khona sebukayo ongaka subscribe ku YouTube. Leli phupho kodwa libika ukuthi ke umama la akhona akahlalisekile kahle. Noma kuthi nombuzo ungabuza ku comment section ukuze sizokwazi ukuthi ke siwuphendule. Ukhumbula ukuthi ke ukusubscribe kwakho ku YouTube usiza mina nami ngisiza wena ukuthi ngikuchazele amaphupho lawa owabuza ku comment section. Nisale kahle.